Thokozani makhehla, thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Umoyane kaNkosi lo, insizwa kaNkosi. Yes. Today sikhuluma ngeinyamazane. Inyamazane umuthi oshiswayo, umuthi oqoshwe ilwane, umuthi okhipha ibhoke ekhaya. Imimoya emibi engafuneki phakathi kwekhaya. Right, inyamazane zihlukile, kunenhlobonhlobo nje ehlukene zeinyamazane. So now, isizathu ukuthi usebenzise inyamazane is to remove those dark energies, is to remove those dark spirits within your household, within wena muntu ophilayo. Sisebenzisa for different reasons because of now iyakwazi ukuthi ibambe imimoya ekhiphele ngaphandle, iyakwazi ukukhipha izilwane ekhiphele ngaphandle. Njengoba tikoloshi kanje ngoba isaba umlilo, isaba intuthu, into ezinjalo. So now iyakwazi ukuthi uyilwise ngeinyamazane phakathi ekhaya ngoba manje silwa nezinto esingayiboni ngenyama, silwa nezinto ezisebenza ngisho ngomoya, the spirit. Ezithunyelwe, it's either abantu, ezithunyelwe, it's either amadlozi wakho, or it's just ibe yazaleka lapha ekhaya, or ibe yazaleka within your spirit. So now into okwazi ukuthi uyilwise ngoba ihlangane ngisho ngezinto eziningi, ilwane nakho konke lokho. Ekwazi ukuthi manje le whatever le bayithumela kuwe, ikwazi manje ibuyele back to bona la ichamuka khona or ivele ife ngale ndlela leyo. So na inyamazane sisebenzisa ngisho nasebantwaneni. Let's say for instance umntwana akalala ebusuku ngoba umntwana ubona izinto eziningi ebusuku, ubona izithunzi, ubona izilwane, ubona izinto zihamba, so that ukuthi akwazi ukuthi abe esekuthuleni, akwazi ukuthi arrest, alale ngendlela efanelekile, abe ingane eright. Yakwazi manje ukuthi umshisele, umshunqisele ukuthi whatever imimoya ezama manje ukumphazamisa ebusuku ingakwazi ukuthi iphumelele, ikwazi ukuthi ife nje, akwazi ukuthi alale ngokuthula. Kuba nezinto ezenzakalayo ekhaya. Let's say for instance kuba nezinto eziqhuma phakathi kwekhaya, kuba nesithunzi esigijima phakathi kwekhaya, kuba nesimo sokuthi ke manje iroof yachuma, izinto ziyawa unnecessarily. So it's because of now kunesilwane phakathi ekhaya esiphazamisa umuzi, esiphazamisa isimo sokuphila phakathi kwekhaya. Yayithola into ngisho into ethunyelwe, kuba nezinto, movements that you do not understand ngendlela yokuthi ke manje isimo esikhandiwe ngemuthi ongadliwa, into ekhandiwe ngomuthi ukuthi manje ukwazi ukuphazamisa whatever lenzama ukuyakha. Nawe umuntu noma uhamba estradini ngesinye isikhathi uzongathi ulandela isimo ngasemuva, mhlambe ukuthi ulandela isithunzi esibi ongasazi ukuthi siqhamukaphi yini, amahlombe akhe ayashisa kuba njani, ayasindwa. Isimo sokuthi manje kunesilwane ohamba naso, uphupha ngesinye isikhathi ulele nomuntu wesifazane, awutholi ukuthi kwenzakalani, or ulele nomuntu wesilisa awutholi ukuthi kwenzakalani, isilwane leso. Abanye they will say it's a spiritual husband or spiritual wife. So ngokusho njalo ke isimo sokuthi uyakwazi ukuthi ukhiphe leso simo leso ngeinyamazane. Uyathola uyashisa nawe self before ulala ebusuku, uvele uhlanganise nempepho, uthola indwangonyana, bese ke manje uyawudonsa le ntuthu leyo, bese uyayikhulumisa leyo ntuthu leyo ukuthi manje whatever le phakathi kwenu ihambe ibuye la ichamuka khona. Futhi ke uphinde futhi ke uyihlanganise ngisho nentelezi ngoba uyakwazi ukuthi uchele nangayo ejardini. Kodwa more importantly is that you can use it ukuthi uyishise lapha ekhaya, intuthu yakhona igqwale yonke indlu. Nengane ukuthi ukwazi ukulala, nawe ukwazi ukuthi ukwazi ukulala lapha ekhaya, ukuthi manje le umuthi lo awukwazi ukuthi ngempela nje ukuthi uphuze, you cannot drink it, you cannot consume it ngoba manje ihlangane nemithi engadliwa. Ngisho nasemsebenzini mhlawumbe uvula ibhizinisi nyana nje thizeni, yakwazi ukuthi manje ke uthi ushise ukuthi iqoshe imimoya emibi, so that imimoya emihle ikwazi ukuthi ifike phakathi kwekhaya and then ke isebenze ngendlela efanelekile. Lo muthi lo is highly impossible that ukuthi ungawuphuza. You should not drink it, you just burn it, or uyachela lapha ekhaya nezinto zakho zihambe ziyaqonda ziyabonakala, isusa imimoya emibi. So ke inyamazane ke lezo isusa ibotikoloshi, isusa umathananazana, isusa all this kind of different energies ezibakhona ezikwazi ukuthi manje ziyehlisa umuntu, zibulala umuntu, or zenza umuntu manje ukuthi ahlangahlangane ngendlela engekho right. So inyamazane lezo kodwa ziyahlukana
kunezimnyama, kunezinjani, kunezinyana. Lezi ezibovu nazo ziyasebenza ukuthi manje zikhiphe isilwane lapha ekhaya. Yathanda ngisho kuya ukuthi wena inyanga yakho ukunika inyamazane ezinjani regarding situation wena obhekane nayo lapha ekhaya or emsebenzini or wena impilweni yakho kuhlangahlangane kangakanani. Uma unesilwane nje inyamazane is to go for ukuthi manje ikwazi ukuthi ikhiphe yonke into engekho right phakathi kuwe emzimbeni nasekhaya. Uyashisa, uyachela, uba right. Akubeni kuhle. Thokozani.